bayabuza la umphakathi uthi yini umehluko phakathi kwebacteria nevirus ungakhuphuka kakhulu dokotela usibekele nje ngolimi lala emgaqweni yini umehluko phakathi kwebacteria nevirus ngoba sizwe ukuthi hepatitis le ibacteria noma ivirus kodwa yini umehluko phakathi kwalezi zinto zowu2 Mapesa asithathe from iside yokuyitreat. Absolutely. Ibacteria uma kuthiwa udla amaphilisi lawo esithi ama-antibiotics. Lawo ma-antibiotics iwona asuke ezotreata i-bacterial infection. Okay. Kodwa nakhona sisuke siqale sathi asithathe leso sicubu noma lelo gazi noma lobo bovu siye elaboratory. Okay. Masifike elaboratory sibheke ukuthi yini etholakalayo kutholakala ivirus noma kutholakala ibacteria. Okay. Uma kuthola ibacteria yiphi leyo bacteria. Okay. Uma sesitholile ukuthi yiphi leyo bacteria i-sensitive to yiphi antibiotic. Kuyaye kwenzeke umuntu athi ngiye kudokotela ewanginika nje amaphilisi omkhuhlane akanginikanga antibiotic asikho isidingo se-antibiotic kwi-virus. Okay. Akhona ama-antiviral drugs. Oh yeah. For ama-viruses. Ama-viruses esikhathini esiningi can be self-limiting. Yingakho esikhathini esiningi uma une-virus uma une-flu sesithi hamba relaxa phuza amanzi idla kahle kodwa uma kuyi-bacterial infection kufanele sikunike antibiotic umehluko uba lapho kodwa siwuthola kakhulu lento scientifically uma sesiye laboratory siyobheka ukuthi kwenzeka kanjani into ebaluleka kakhulu for umphakathi ngaba yileyo.